Laba balimi basanda kunikezwa izimvume zokutshala insangu ukuze bahwebe ngayo. Lapha bebethamele isithangami sokucobelelana ngolwazi ukuze bekwazi ukusebenzisana namakhemisi ukuthengisa imikhiqizo yabo. I'm sure you know that the government is designed to be an enabler. So this is the first batch that they received the 2020 license, and we are so glad that at least there's going to be a nice partnership. Eminyakeni edlule ukutshalwa kwensangu bekuthathwa njengobugebengu, kodwa ke lokho sekuguqukile. Abahweba ngensangu bathi icacele sokeni. eSouth Africa sibe nale very negative connotation yensangu, kakhulukazi ihemp, ukuthi kanti inezinto eziningi kangaka ekwazi ukuzenza. Kodwa ke njengoba kuvele leli thuba lokuthi ke sekutholakala ngokusemthethweni i-license ye-cannabis, nami ngibe sengilithatha ke leli thuba ke ngasebenzisa. Uhulumeni uzobe ebambisene nenkampani i-Opulent ukuqeqesha abalimi. We're very excited to be training our emerging farmers. We're going to be partnering with government to help our farmers understand the industry of cannabis, the challenges. Abangaphezu kwamakhulu ayisithupha abalimi abazohlomula kulolu hlelo.